Angikubingelele Thembeka, ngibena nakubo bonke abalaleli bokhozi FM namhlanje ebusuku. Onibingelelayo namhlanje umama uSnelizwi Nxumalo. Kulo uhlelo lwethu ikhaya lethu. Ngiyafisa namhlanje ukukhuluma kabanzi nesihloko esithi umzali uhlalisana kanjani ne-teenager. Umzali uphila kanjani ne-teenager ekhaya. Kungenzeka ukuthi unabantwana abasazongena kube nema-teenager. Nawe lengxoxo noma lenkulumo yami namhlanje iyakufaka. Kungenzeka ukuthi unabantwana abakuso isigaba sokuba ama-teenager. Lengxoxo yethu namhlanje futhi nayo iyakufaka njengomzali. Omunye ngenzeka ukuthi unomntwana osephuma ngisho ekubeni i-teenager. Ingxoxo yakho nawe uqondene nawe lapha ekhaya. Ngiyafisa ukusibeka isihloko sami namhlanje kafushane ebusuku esithi umzali uhlalisana kanjani nomntwana oyi-teenager. Umzali uphilisana kanjani nomntwana oyi-teenager. Zintathu indlela zabantwana abangena kuzo e-stagini. Esokuqala i-early stage. Lapho umntwana engena khona eno 10 years kuya ku 14 years. Bese kuba i-middle age lapho umntwana engena khona from 15 years kuya ku 17 years. Ebese kuba i-late stage lapho umntwana engena khona from 17 kuya ku 20. Uyaphuza ungena. Abantwana ke abafani. Uma sibazele emakhaya lokho kumele sikwazi ngabazali futhi kuqonde sikwamukele. Kodwa kunesikhathi lapho khona umbona khona sengene ebeni teenager. Kunezimpawu ezithile oyibonayo njengomzali azenzayo. Omunye umthola ukuthi unamahloni noma uyazenyeza noma uyablusha uma umncoma. Ezintweni eziningi akathanda ukuncono. Kodwa futhi omunye umthola ukuthi umntwana othanda iprivacy kusikhathi sakhe sokuba yi-teenager. Zihlukane kaningi inhlobo zabantwana. Abafana abantwana. Abanye ba-reacta ngendlela enhle ejabulisayo. Abanye nkosiyamba reacta ngendlela engeyinhle. Okudinga ukuthi ke njengomzali usebenze kanzima ukubambisana nomntwana wakho ukuyibamba impilo yakhe ukuthi ibe yinhle noma ibe ngcono ibe nekusasa eliqhakazile. Ngiyafisa kakhulu ukuthi ngiyixoxe indaba yami kafushane ukuthi abanye abantwana babona ngani ukuthi sebesestagini sokuba ama-teenagers. Omunye uzokhathazwa ukuthi ubukeka kanjani phakathi kwabantu noma uvele i-appearance yakhe kanjani phakathi kwabanye abantu. Omunye uzosebenza kanzima impilo yakhe ngokuthi ajime, uma ejima uya-exercise indlela appearisha ngayo noma builder up ngayo i-confidence yakhe. Omunye uthola ukuthi u-consent ngey'ndaba zocansi ukuthi kwenzeka kanjani. Omunye uthola ukuthi u-active ngendlela emangalisayo kodwa udinga ukuthi akhalimwe afundise njengomntwana ongena estagini sokubona izinto eziningi ezihlukahlukene empilweni yakhe. Abanye ke bangena estagini soba ama-teenager bafunde ukuzimela bakufune futhi ukuyimela. Abangathandi ukuthi abazali balokhu beseduze kwabo. Abanye abafana abantwana. Omunye uthola ukuthi ungena unento yokuyiprotector akafuni omunye umuntu aqhamuke kuye ezokwenza noma kanjani noma ezokhuluma kanoma kanjani. Just because usestagini sani sokuba yi-teenager unaka yonke into uyaziprotector ngayo yonke indlela. Ngiyafisa ukuthi ngibeke i-stage ezihlukahlukene ezokuthi njengoba unomntwana lapha ekhaya mzali umntwana one-adolescent stage umbona kanjani futhi uphila naye kanjani. Umbona nawe ukuthi umzimba wakho indlela odevelopa ngayo, indlela akhuluma ngayo, nendlela abona ngayo izinto, nendlela azifuna ngayo yena ivalue yakhe ne-identity yakhe. Uyayihlupha kakhulu omunye uthola ukuthi indlela decide ngayo izinto ama-decision makings akhe ayaseyaqala ayahluka manje awasafani nangalesikhathi ebeku 12 years kuya phansi. Usengena manje stagini sokucabanga ngenye indlela se-maturity enye ku-level yokuba yi-teenager. Nalokho kufuneka sikucheck njengabazali sikunake futhi singenelele empilweni zabantwana bethu. Amanye ama-teenagers bazali ngiyafisa ukukhuluma kabanzi ngayo le ndaba yokuthi baba nazi inkinga abanye abantwana ehlukahlukene. Baba nawo ama-problems njengabantu abadala nabo noma beyama-teenagers kwi-stage sabo bayangena ezimweni ezibafakela inkinga noma i-confusion empilweni noma babe frustrated babe ne-stress. Omunye uthola ukuthi une-stress sokuthi akazamukele noma akazethembi une-low self-esteem akanayo into yokuzethemba. Sekufuneka wona-ke njengomzali usondele empilweni yakhe umbhekisise eseduzane kwakho umnike indawo yakhe futhi umvulele inhliziyo yakho nesifuba sakho umnike futhi nesikhathi sokuthi usebenze naye ukwakha ukuzethemba empilweni yakhe noma emqondweni wakhe nasenhlizweni yakhe. Thola ukuthi omunye unomzimba angawuthandi kodwa manje unento enhlizweni yakhe yokuthi angizamukele ukuthi umzimba wami umi kanje. Ngiyafisa ukuthi ngibe nomzimba kamngani wami noma ka-so and so. Okwakho njengomzali ukuthi ube seduzane kwakhe kuleyo nkinga yokuthi akazethembi umzimba wakhe futhi akawuthandi. Ukukhuthaza noma ukukhulume naye noma umfundise noma umkhuthaze nje ukuthi azamukele njengomntwana ukuthi umzimba wakhe nje obenje uNkulunkulu umdale waba nje akazi accept ayithande futhi azamukele. Uhlukile ngendlela yakhe, ungcono ngendlela yakhe futhi muhle ngendlela yakhe. Abanye abantwana uthola ukuthi baba nezinkinga ama-teenagers ukuthi baba ne-stress esikoleni, indlela abaphila ngayo esikoleni
kungaba ama-subjects, kungaba indlela othisha ababa-treat-a ngayo. Uthola ukuthi umntwana une-frustration eyimangalisayo very very deep, kodwa manje umzali akekho eduzane kwakhe. Yingakho ngiletha le ngxoxo yethu njengabazali ukuthi asiyinake indaba yama-teenagers ethu, sisondele kuwo njengabazali, sithi size ukuthi sithi ukubeka indlebe, sizwe sibuze imibuzo ethile ukuthi esikoleni kuhamba kanjani, ey'ncwadini zakho kuhamba kanjani njengomntwana wakho. Mnakekele umlandelele ukuthi ey'ncwadini zakhe kuhamba kanjani, nokuthi impilo esikoleni ihamba kanjani. Thola ukuthi umntwana omunye uyabhulishwa lapha esikoleni, bambhulisha noma bamtreat-a ngendlela engekho right. Okwakho njengomzali ukuthi ube seduzane, ube available, usondele, ube nendlebe, futhi ube nesifundiso sokuthi uma udila nabantu abama-bullies noma abanye abantwana esikoleni abama-bullies, udila nabo kanjani. You need to make sure ukuthi njengomzali umgada kanjani umntwana wakho, unesiqinisekiso sokuthi konke abhekana nakho ngisho esikoleni ungekho uyakhona ukuyimela, futhi uyakhona ukuxoxisana nawe ngezinto ey'ngamphethe kahle noma eziyi-depression empilweni yakhe. Abanye abantwana baba nayo ngempela i-depression, kuba ukuthi akakhona ukuyikhuluma indaba yakhe ayibeke kahle ngenxa yokuthi akanikiwe i-room lokuthi akhona ukukhuluma nomzali noma nogogo noma umkhulu noma ubaba noma umama noma u-anti noma umalume ekhaya. Kodwa ayithole sephansi kwani ko-depression ngezimo ezenzeka esikoleni, ngezimo ezenzeka kwabanye ama-teenagers asuke ehlangene nawo, ngoba yi-society, ngoba yi-community, ngoba sebandleni noma yikuphi. Uyadinga kodwa umntwana ukuthi abe naso isikhathi noma nenhliziyo nomqondo ovumile ukuthi ngiya kumama wami noma ngiya kubaba wami ngiyokhuluma naye iy'nkinga zami engibhekana nazo nezinto ezingidepressile empilweni yami njengoba ngiyi-teenager. We need to teach abantwana bethu, we need to guide abantwana bethu ukuthi bengathuli nezinto ey'babulala ngaphakathi enhlizweni yabo, bafunde ukukhuluma. They need to learn ukuthi uma beney'nkinga ababhekana nazo ey'bahluphayo ngaphakathi, bakwazi ukukhuluma nawe njengomzali. Uvule ikamero njengomzali ukuthi ungafeli ngaphakathi. Uma kunezinto noma izimo engahambi kahle kuwe njenge-teenager, yiba nesikhathi noma nendlela kube lula ukuthi ube approachable njengomzali. Uthola ukuthi umzali akanaso isikhathi, for example, omunye uthola ukuthi umntwana uyafisa ukukhuluma naye, akaze ayenze indlela ukuthi noma akhe i-room yokuthi umntwana akhona ukuba nesikhathi naye, baxoxe naye, bakhulume izinto ama-issues ababhekana nayo empilweni njengomntwana, akhona ukuvuleleka kuye umzali. Thola ukuthi omunye umntwana akanaso leso sikhathi, umzali uhleze ebhizi, u-up and down, ubhizi namabhizinesi akhe, ubhizi nemsebenzi wakhe, ubhizi uyafunda ney'ncwadi zakhe. Thola ukuthi uyejimini, ubuya lapho uyageza, uyalala, akanaso isikhathi, akabi nesikhathi so-interact nabantwana bakhe. That you need to make sure ukuthi njengabazali siyakubheka ngeso eliqondile, ngeso futhi elithi lingaphezulu kokuthi umntwana ubhekene nani. Siyakubona nanokuthi umntwana njengamanje akekho right ekhaya, siyakulandelela futhi ukuthi njengoba engekho right inkinga ngabi kuphi. Thola ukuthi umntwana akanayo attention, umzali akamnikezi, unenkinga lo mntwana, uzayithola sekhuluma ama-problems akhe kubantu aba-wrong noma kwabanye abantwana abangekho right noma kubangani bakhe abangekho right. Omunye uthola ukuthi umntwana uzungena ey'ntweni zokuthi ngoba une-depression, uyithola nje esengena entweni yokuthi akavele aphuze utshwala joyine bona laba abanye abaphuzayo. Nakho lokho kubalulekile ukuthi abantwana sibafundise ukuthi ubashuza kanjani, ubakhetha kanjani abangani, noma ukhuluma kanjani nami njengomzali wakho. Awuhambi uthathe iy'nkinga zakho uyokhuluma nabangani. You are here and I'm here for you njengomzali wakho. Ukhuluma nami, you communicate nami njengomzali wakho. Sixoxe indaba yethu ngikusiza ukuthi uphuma kanjani ey'nkingeni ezinye obhekana nazo njengomntwana, njenge-teenager. Abanye bathola bengena esimeni sokuzwa imizwa ukuthi ucansi bayalifuna, kodwa manje enhlizweni yabo banokwesaba ngoba bafundisiwe abazali babo. Mzali, mlalele ekhaya, ngiyakuqwashisa futhi ngiyakukhuthaza ukuthi khuluma izinto nabantwana before baze bangena esitejini esideep sokuba ama-teenagers, ukuthi ucansi luyini futhi olobani nokuthi lwenzeka ngasiphi isikhathi. Kubaluleke kakhulu ukuthi sikwenze lokho njengabantwana bakaNkulunkulu, futhi njengoba uNkulunkulu esidalile njengabazali usethembile ukuthi njengoba siphila sinabantwana abama-teenagers, asibakhalime, sabakhe, sibabhilde babe yilento uNkulunkulu ayifunayo ibe yiyona. Abanye-ke ubona ngendlela umuntu abehave ngayo, ngendlela amamutha anawo ngayo. Awufuni ukuthi uvele uthathe lula ukuthi uyi-teenager unamamutha. Akungakhathazi futhi lokho yini njengamanje stage angene kuso simenza ukuthi afile ngathi angaba yedwa, abe alone noma abe nani ne-behavior nje yokuthi ufuna ukuba nenye behavior esingayazi la endlini. Ngalokho iba neso njengomzali, umkhali umntwana umbuyise endleleni yakhe. Omunye uthola ukuthi une-stress noma une-problem yokuthi une-peer pressure. Abanye abantwana esikoleni banama-perfume, for example.
wena njengomzali wakho umntwana akayifaki perfume usayibona esephathi kwengcindezi yokuthi shuthi yena akafanelekile ukuthi abe khona esikoleni useyasaba ngisho ukuba phathi kwabantwana abanye lokho kumenza umntwana avuleleke ukuthi mama ngiyayithanda iperfume abanye abantwana esikoleni banuka kamnandi ngiyacela nami ukuthi ungenze nginuke kamnandi ngibeka nje sibonele abanye bayithola bekuyi competition enganasidingo ngenxa yokuthi umzali vele akamfundisanga ukuthi zimele waneliswe lokho nakho njengomzali fundisa umntwana ekhaya mlaleli ukuthi aneliswe lokho ayikhona aneliswe lokho anakho uNkulunkulu amuphe khona ngamandla umzali wakhe anawo kubalekile ukuthi uma umzali ube nezinto omkhuthaza ngayo umntwana omfundisa zona futhi ozenzayo kumntwana ukuthi umfundisi ube nezifundiso kuye umfundisi ukuzethemba yena qala nokwethembeka kuwe njengomzali wakhe ngendlela ethile yothando bese umfundisa nalokuthi wena njengomzali ukhonela ukumprovider izinto ofuneka uzenze lezo njengomzali ngumsupporter abanye kunama sports uthola ukuthi abazali abazi kuze kuphela unyaka akaze azobuka ngisho yodwa match ngiyakhuthaza ukuthi abazali noma ngabe usemakhaya noma usedolobheni noma uselokishini into zesikole zomntwana mzali ekhaya ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi yiba umzali osupportive umsupport umntwana kwa yonke into ayenzayo uma necalling noma enevision emqondweni wakhe noma enepassion yokuthi ngifisa uba yiactor ngelinye ilanga esikoleni kunama speech and drama enye yama subjects yiba available njengomzali ukube khona nje uzombukela enza wonke lama sketch asuke wenza that is a support system ayidinga kakhulu umntwana mayese eyi teenager okunye kubalekile futhi ukuthi ube transparent umntwana ukhulume naye ezinye izinto very deep akufanele ngabe awuyikhulumi noma kanjani kodwa uyikhulume naye ngeorder yokuthi uselevelini yomntwana need you are transparent umfundisi ukuthi empilweni ke izinto zimi kanje izinto zenzeka kanje wena ubhekana kanjani nezinto ezikanje futhi ureacta kanjani uma impilo ikulethela izinto ezikanje lokho kuzomsiza ukuthi abe umntwana onjani oqinile onozokwazi ukuyimela abhekane nekusasa lakhe okunye futhi elinye iphuzu engifisa ukulibeka abalaleli ukuthi umntwana mfundisi uzamkela ukuthi unjani amukele ukuthi ustrong kuphi amukele ukuthi uweak kuphi thola omunye umntwana ugood with technology omunye akekho good with technology ugood with business labantwana ababili bama teenager abafana owakho good with business lo munye ugood kuphi with technology msize lokhu business empower lokhu business othanda ibusiness umsupport ube naye futhi umfundisi ukuthi azamukele ukuthi ugood with business angafuni ukufana nomngane wakhe lo good with technology ngiyafisa ke futhi enye into bazali emakhaya ukuthi abantwana sibafundisa bakwazi ukukhuluma nathi sakhe iroom lokuthi baxoxisane nathi uma bebhekana nezinkinga noma benezimo ezibehlelayo emakhaya noma emphakathini noma kungaba isociety ngaba isesikoleni anywhere umntwana abe nayo iroom yokuthi akhona ukuapproach ubaba akhona ukuapproach umama kube lula kuye angacabanga ukuthi ayize aye kubangana afuna ama-advice yena umzali uyifundisele futhi uyicoachela umntwana wakhe ukuthi uma uba nezinkinga mntanami I'm your parent I'm available I will never take you a direction in a wrong ngiyumzala wakho umzali wakho ngiyafisa futhi enye into ebalekile ukuthi uma umzali uphethe umntwana ekhaya oyiteenage mufundise iself respect uyirespecta yena kuqala before akhona urespect abanye abantu umntwana uma ekwazile uyirespecta yena ngendlela agqoka ngayo ngendlela akhuluma ngayo ngendlela approacha ngayo abanye abantu ngendlela abuka ngayo abanye abantu ukuthi uzehlonipha yena nangendlela isimilo sakhe sikanjani kubalekile ukuthi ayihloniphe angavele enza izinto noma kanjani ezinye izinto ufuna sibafundise abantwana bethu abama teenage ukuthi nokuthi kuyihlazo kahle kahle akufanelekile njengesizwe simnyama thina asivumelekile ukukwenza lokho isinto asivumi uNkulunkulu neBhayibheli lithi alivumi sibabekele isithombe ukuthi into eyona noma sikuyo le generation yama teenagers angafani nama teenagers 1980 bani no 1970 bani no 1950 bani but le generation esinayo manje kunendlela ethile okufanele uyifundise ngayo respect uyigoqe nje yonke respect umpresentela yona umntwana ngendlela efanelekile ebese umfundisa nokuthi uyidefenda kanjani yena njengomntwana esikoleni kwi-community uma kuqhamuka abantu abambolishayo ureacta kanjani kubo ngaye ngendlela yodlame kodwa ngendlela yokuthi akhona ukuthi ayimele futhi akhona uyidefender angathuni nezinto ezimdlayo ngaphakathi akwazi ukukhuluma njengomntwana onomzali ovuleleke ukuthi akhulume naye umntwana uyamfundisa ke futhi mlaleli ukuthi akwazi ukuthatha ama decisions right azomenza ukuthi abe nekusasa eqhakazile kuse-early ku-early stage yakhe yokungena ekubeni i-teenager uyamfundisa umntwana ukuthi you don't decide like that udecide kanje empilweni awuvele udecide manje usuyenza umfundisa ukucabanga ukuthi izinto ayicabangayo naye decideayo zonke uyicabanga ngendlela nangesikhathi esifanelekileyo ebese unye kubalekile ukuthi uma une teenage ekhaya yiziphi izinto ezibalekile ezokwenza ukuthi
explore ngoba istage lesi somntwana ofuna ukuexplore afunde izinto eziningi abone ezinye izinto abanye abantwana abayibonayo kodwa yena umbonise zona ngendlela eright angaze awelele kwezirong njengokuthi nje uphume naye niyodla idina ebusuku uphume naye niyodlala ama games uphume naye niyojima nobabili ama activities athile azonenza nibonde nikhule nobabili futhi akenjoy ukuba yi-teenage umntwana oyi-teenage udinga ukuba busy udinga explore angaze afune uyo-explore ngezinto ezirong ngamaphathi ebusuku azafunda izinto ezingekho right ngokuthi nje unaye uyamethemba uyamfundisa ube naso futhi isikhathi la khona uzomusa khona nabangani bakhe aba-right omfundise bona ukuthi aba-decide noma a-decide ukuba nabo empilweni yakhe umfundise ukuthi baphume baye kuyisinema beyobukela nje imovie right nabangani abanjani aba-right ngobani you are instilling into yokuthi abe independent uyakhula ngelo muntu uyamfundisa ukuthi uma ephuma kabe responsible angaphumi ezisinoma isikanjani akaphume azazi ukuthi uyayihlonipha uhlonipha nabazali bakhe usaba noNkulunkulu ama values abalekile yiwo lawo kakhulu bazalwane balaleli emakhaya into engifisa ukisho futhi enye ukuthi umntwana mcelebrate ungaqhambusa umkhuza nje kuphela asingahlaliswa hemeza abantwana sibathethisa sibasola asiphinde sikaningi siba-celebrate sibancome sibatshele ukuthi siyabathanda abantwana bama-teenagers usastejini la khona umntwana we-teenager efuna ukuyibona eyinto enkulu noma eyinto engcono efuna ukuyibona ebalulekile naye izwele ebalulekile emndenini wakhe ngiyakukhuthaza kakhulu balaleli ukuthi asikunake lokho sikubhekisise ngeso elilodwa lokuthi sibambisene nama-teenagers ethu ayasidinga kakhulu imiqondo yabo i-forward kumele sibe available sibasize abanye bahlakanipha ukudlula iminyaka yabo indlela abakhula ngayo yi-generation esizele njengamanje ethi imiqondo yabo i-forward kuneyethu asihambisane nabo sibambisane nabo futhi singahlali sibagqume endlini abantwana abaphume beyodlala bafunde kodwa ukuthi uma uyodlala nabanye abantwana yenza sure namaqinisekisa ukuthi awudlali nabantwana abangenzi izinto eziright uma abantwana bangani abanye abantwana onabo lapha esitradini bedlala ungakwenzi lokho ukuthi nokuthi ungabi uvanzi mfundisi umntwana wakho kuse-early engakahlangabezana labo bangani abanganjalo ebese sibakhulekela abantwana bethu bazali sibacele kuNkulunkulu ababiyele ngoba akekho omunye ozosithwalela abantwana bethu akekho omunye ozosiholela abantwana bethu ozosifundisela kangcono uNkulunkulu umoya ongcwele ozophila phakathi wabo babe izinto ezinkulu nezingcono nesifisayo ukuthi babe yizo kusasa bonke abantwana uNkulunkulu abama-teenagers bese stagini abanye behlupha benjalo abanye bengahluphi bengabantwana nje abalalele aba-right uNkulunkulu ngiyaceba ngabo bonke nawe mzali uma uza ukuthi unomntwana one-pressure ngaye ongenzi kahle lalela na next week sisonke sikhuluma udaba lwethu asiqhube kahle next week Wednesday khaya lethu same time ebusuku sinothembeka umama uSnelizwi lona uma ufisa ukwazi kakhulu noma ukuxhumana kanye nathi ngiyatholakala ku-Facebook page uSnelizwi Nxumalo ngiyatholakala ku-Instagram uSnelizwi Nxumalo lapho uzothola khona iy'ngxoxo ey'ningi iy'ntshumayelo ey'ningi nemikhuleko esiyenzayo njalo nabantwana bakaNkulunkulu nabantu bonke philani sizwe sakithi amakhaya awaphile amakhaya awagcwala injabulo amakhaya awaphumelele ngoba isifiso sikaNkulunkulu ukubona amakhaya ehlangene.